emadlebeni wakho ngiyayikhipha manje ngiyayikhipha manje ngiyayikhipha manje ngiyayikhipha manje ngiyayikhipha manje iyaphuma Yasha! Lento yenza ukuthi ungalala ebusuku ngiyayishisa mina. Ngiyayishisa. Lento ngijime amahlambe yasha. Nasoke. Ngiyenzeka. Bakhulula baba. Abahanjiswa nezinto abangalala ebusuku njengoba nje ngithumela isithunywa kuyenzeka makube njalo sebenza moya nanguloya iyakuthinta ingelosi izikhwama zabo ibuye phambili sebenza moya ithunywa zabo abanezithunywa zabo zehle abaneziphoso abayiphakame abaneziphiwa iphakame yebo Oh yes. hey kuyenzeka namhlanje something happened ingelosi namandla namhlanje Very powerful today. bayavulwa abantu People are released. hey uba wena Who are you? ufunanda What do you want? ufunanda What do you want? wenzani la What is your mission? wenzani lomzimba What is your mission? wenzani lomzimba What are you doing? wenzani la What are you doing? mama bathi ekhaya yini What is she suffering from? Ela hlatshwa isibhoba phelelwa amandla angakwazi ukuphefumula. Ekhaya. Yebo. Oh, ma. ayiphuma lento Let it go out. yes nanka amandla This power. hleke lento akusona isibhobo This is ihamba not- nomoya khona umoya It's not a Oyi peace in Africa. pain. ofuna ukuthi uyikhiphe esikoleni Sicela, so that she can bump the school. hey mfunanda What do you want? lenzani lomzimba What is your mission? lenzani What are you doing? uyaphiliswa yasha baba yasha iyaphuma yelula esakhe isandla ngapha nawe Your hands against her. yonke maQhawe isandla sidlule ngapha ngaphambili Place your hands against sidlule namprofeti iyasha iyaphuma yasha It is burning. one Good. wena sibhobo You peace in pain. sibhobo uyaphuma You are going out. one Kunye. two Kubili. yasha Burning. three Tatu. 4 Kunye. 5 Kuhlanu. 6 yasha iyaphuma Going out. iyaphuma We are going out here. iyaphuma We are going out. 7 This combi. natsoke iyasha naye iyaphuma Ben is going out. iyaphuma iyasha Get out here. buyisa intambo yani bapha Strip, please. awubuyisa lapha intambo yani My strip up, prophet, please. amandla Hey, pa. mawumfaka le ntambo ikhona into ezokwenzeka la kuyena It's about to happen. She will sense it out there. moya kasomandla Spirit sebenza of Almighty God. akaphile namhlanje lo mntwana ngibuyisela back to the sender ayibuyele emuva Let him bounce back. Ayibuyele emuva. Go back. Usayifakile? Is it on? seyifakile natsoke yes
Yes. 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 Yapum. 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 Come on. Come on. Come on. Abadi. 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 7. 8. Come to them. Come to the prophet, kid. Amanzam. Holy water, please. Ethi baba prophet. For the prophet, Baba. Ngibonga isibhobo. Ngibonga isibongo. we share the peace and pain. Uthi namhlanje siyahamba sihambile. Today is gone. It's going. Yes, Lord. Ngibonga isithunywa sakho. Ngibonga isithunywa Ngicela Let's share the ukufunda message esikoleni. now. I want to learn. Ngiqede isikole. Finish schooling. Ngicela ukuhlakanipha. Ask for wisdom. Hola. Ungusomandla. Almighty. Uyaphalaza lo? Vomiting or what? Lokhu kufa The ailment hambile ke namhlanje. is gone today. Usagapha la. Hey, ayiphuma lento. Gouge. Lona uyagapha lo. This one is vomiting. Ayiphuma lento. Ayiphuma lento. Go out. Ayiphuma lento ngaphakathi, ayiphuma. Ayiphuma lento. Ayiphuma. Ayiphuma. Go out. Nathi phuma. Iyaphuma. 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 Sebenza moya. Holy Spirit. Idliso likamoya liphuma. Idliso liphuma. Idliso liphuma. Nakabe uyaphalaza. Nakabe uyaphalaza. Akayikhiphe lento. Akayikhiphe lento. Hey, phuma kuye. Phuma kuye. Phuma kuye. That's all. Yo. Ayiphuma lento. Let it come out. Iyaphuma lento. It's going out. Lento kamoya iyaphuma. Spiritual thing. Let it come out. Abusela. Bephalaza la. Bese ngapha Vomiting now. lo kade ephalaza. Bese ngapha ke. Come to. Ngimtala ngibheme ehlweni. Look at the prophet. Ngibheme ehlweni. Look at the prophet. Je, ngibheme ehlweni Look at ngala. the prophet now. Bheka ehlweni. Look at the prophet. Vula amehlo. Abuyisa amanzi la. Holy water, please. Lawa. Lento kade uyiphalaza Whatever you vomited, mayiphume. let it come out. Yeah. Yes. Ayiphume ngomlomo. Through the mouth. Ayiphume. Let it come out. Ayiphume. Let it come out. Angithi sometimes umunye umuntu uyadla Someone will, adle ebusuku. during the sleep, Ihamba nomoya lento yakhe. some spirit. Iyaphuma. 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 Abuyise amanzi ami la. Water, please. Baba onamandla. Full God, Dalo wezulu nomhlaba. creator of heavens and earth. Nali ichibi. There's a pool. Nanka amanzi. There's water. Ngwanekela kuwe. Give them to you. Nangulo mntwana. There's a kid. Mayiwaphuza. She's consuming it. Makufe wonke amadliso ngaphakathi kamoya. Let the poisonous substance die within Cela her. impiliso phiko Ask umzimba for wakhe. deliverance upon her body. Awuthathela amanzi uphuza wona. Abo Mika. Abo Mika. Abo Mika. Abo Mika. What's this?
ukuthi upharazile. She vomited. Angithi ndibonile. Did you see that? Kuphuma lento ekena It's ngaphakathi. coming out from her. Amanzi makaqeda ukuphuza amanzi. After consuming water. Ake sishaye ihlombe. Give her a round of applause. Come. Come dadam. What was the key? Ago meka. Ago meka. Ago. Ithi baba umprofeti isho baba umprofeti Father prophet. ithi baba umprofeti ithi baba umprofeti Father prophet, you must say. baba umprofeti sithandeza ngiyabonga So thank you. ukuphuma okwedliso ngaphakathi Vomit poisonous substance. ngizocela ukuhlakanipha I'm sure usafunda lo mntwana Intelligence. the way amncane ngakhona cishe usafunda Still young. She's still schooling. umthathe lokhu ze phansi thathe phansi Sleep down. Sit down. mbuyisela lo wesipoki mbuyise ngapha Hey, lona abambeke phezu kwethuna mbuyise ngapha the grave. bambe Holy. letsela phansi Let him sleep flat. iyasha lento Penny. iyasha Just Penny. phuma get out wena ohleli kuye ofakwe kuyena Occupying him. nazo-ke ngiyakushisa namhlanje phuma Sending you cela uphume kuye leave him alone. phindela emuva go back phindela emuva Go back. nazo-ke ya umpop Put him on. phindela emuva Carry. Go back. ufuna ukwenzani kulo mzimba What you want to do? ufakweleni kulo mzimba yambona Why you were... ufakweleni What is the mission there? amehlo bheka amehlo Look at the eyes Beka, now. beka, beka, Look beka. at the Amehlo eyes. akhe. Look at the eyes. abe yabona bambeke phezu kwethuna They put him upon the grave. uyaphuma You are going. hamba akuyena wakini lo Not your family member. akuyena wakini lo Family member. akuyena wakini lo Family member. buyela emuva Go back. buyela emuva Go back. buyela emuva nako back. uyaphuma ngomzimba Going out. uyaphuma Going uyaphuma out. nomuntu Going out. uyaphuma nomuntu Going out. ongasekho Persons- uyaphuma ngiyakukhipha nako Out. nyakazi ngiyakukhipha Take it. uyaphuma Go out. uyaphuma Go out. uyaphuma Go out. bheka amehlo akhe Oh, look at- uyaphuma look at nako the eyes. kodwa ayibonayo uyaphuma See something. uyambona You can see uyaphuma something. Going out. uyaphuma uyaphuma Going out. uyaphuma Going out. hey sebenza boy Holy Spirit. sebenza boy Holy Spirit. sebenza boy sebenza boy phuma kuye hamba ngoba kini Go to your people. habe thuneni habe thuneni Go to the habe grave. thuneni yakho Grave. ngiyakukhipha la Cast you out. ngiyakukhipha la I'll cast you awuyena out. wakubo Don't phinda belong to God. phinda kini Go back. phinda kini Go back to your family. phinda kini Go to back to your people. uyaphuma kancane Going kancane out gradually. suka kuyi kancane Leave him kancane alone. nangephuma Going kancane out. khala kuyi nyekela Leave him alone now. nangephuma kancane Going out. nazo-ke nangephuma ehamba Going out. Going. nangephuma Going out. awusi nangephuma He's going out. nangephuma Going out. akaphumi He's leaving. ngiyakukhipha Cast you out. hambe ethuneni lakho Go to your grave. hambe ethuneni Go to lakho your grave. myeke suka kuye Leave him alone. Leave him suka alone. kuye Leave him alone. suka kuye Leave him alone. hambe ethuneni Go lakho to your grave. hambe ethuneni Go to lakho your grave. hambe ethuneni Go to lakho your grave. suka kuye Leave him alone. nazo-ke uphelisiwe You are delivered. bheka come
usebenza moya. Holy Spirit, operate now. Amandla ngivula izinto zakhe baba. I release his mental. Ngivula inhlanhla yakhe. I release his legs. See? Pumpo. Angisasabi. Wabe waphewethuna. Put upon a grave. Wathathwa Yehova. wahamba kahle ungambizi. Wathathwa umunye umprofeti. The other Yeah, prophet Baba. took you. Wahamba nawe ngobani isikhathi? What time was it? Kwakungo-12 ebusuku. Nahamba nashonaphi Where na. did you go? Sahamba saye emathuneni nje amaningi. And then manifika khona. What transpired there? Wathi uyongilapha ngoba ngangigula. Yebo ngoba before engisemathuneni waqala wathatha umfana omncane. Wathi akahambe ongigeza kwenye indawo nje ngathi umhosha. Shuthi ahambe nami lo mfana omncane mhlawumbe ulako 13 ngoba ngaze ngayibuza ukuthi ingane encane angake izinto ekanjeni izazelafu. Sahamba naye lo mfana wafike wakhipha umunye umuthi ekhukhini la ngemuva. Wawufaka phezulu kwalo muthi engangizogeza ku wawukhipha same time wawulahla. Ngathi mina wayewulahla wathi lo muthi uthe ubaba awungabona abantu uzobonwa uye nami naye kuphela. Ngageza ngezwe kade kugeza ukuthi ngathi ngiyashintsha uma sengiqedile. Kodwa ngathi mhlawumbe shuthi kusuka lokho ukugula okungiphethe. Sase ebusuku ke sesehlela wathi ngizohamba naye eyongigeza phekwethuna lo munye umuntu ke. Ngafika ke wangigeza khona ke Ethuneni lomunye umuntu. Upon the grave of a stranger. angishiya imali emhlophe wangishiya emathuneni ngathi ngiyesaba ukusala emathuneni ngedwa wathi hayi angisabi indoda kumele ibe nesibini ngageza ke phezulu emathuneni sahamba ke sabuyela ekhaya ngamlandela ngaze ngafika ekhaya ngoba ngangaqokile ngaze ngaqoka sekunebanga nyana nje impela ngoba impahla zayisele lapho safika ke ekhaya ka ayisahlala ke ngabuza ngoba khona abafowethu abahlala khona ngababuza ukuthi hayibo kwangathi ngizohlala isikhathi eside nje kanti mina ngenze ukuthi ngilaphe ngikwazi ukubuyela emsebenzini ngoba ngangisebenza ngawa ngase ngiyofuna usizo kubaba ayi wagcine ke sengifundisa izinto eziningi ke eJardini ngathi hayi shothi mhlawumbe wenzetha ngisize wasethi kimi ekhaya uhlala nobani ngathi mina ekhaya ngihlala ngingedwa ngoba ngivusa ikhaya kagogo la bengesekho bantu ngakha khona ngoba osisi bami sebashada wathi ayi ngicabanga ukuthi sizohamba siye nawe ebusuku ekhaya kimi kodwa ngicela ungibekele inkukhu emhlophe emnyama ekhaya ungilinde ngayo sizohamba kodwa ngathi mina ngicela ukuya ekhaya wathi hayi hamba kodwa usheshe ubuye ayi wathi umlomfowethu omunye hey unenhlalo akhanjwa la ekhaya ngathi mina hayibo angizile phela ukuzohlala mina la yabo ayingahamba ngaye ekhaya ngathi ngilele ngoba bengisonta ekuphakameni inkosana yakhona shuthi ngathi ngilele ebusuku mbona yena ubaba lo uyafika uhlala phe kombhede uthi sengikhona athi kimi nayi imali gijima esitolo ethenga amakhandlela amnyama u2 na red u2 mangifika esitolo ngoba isitolo siseduzana ngithi mangiqeda kwathenga vele kuqhamuka inkomo enembala emnyama nemhlophe isho ukungihlaba lenkomo angisakhona ukubuyela ekhaya manje nalamakhandlela ngimshiye endlini napheka umbhede ngibone manje ngathi nalolu bhoko lasekuphameni ngathi sengiyandiza ngalo ngifika lenkomo ngathi ngidizela phezulu gcine ngize ngiphaphame ngivuke kusasa ngiyekho mangiyakhona ayi angitshele lo mfowethu omunye wase Friday athi nawe usunezizwe ngoba lensiza acabe ngaye ibhoki ngimtshela ukuthi ngizizwa nginamandla ngenye indlela but manje sengishawa isiyezi kakhulu asipheli isiyezi and ngiyadla ngiyancipha ngoba emzimbeni bengimkhulu sengize ngayisilenda Okay. Uqalile esifuthweni angithi? Yebo baba For the first time. Usewenza insuku engithe kuwe uzakwenza 7 days angithi? yebo baba Says this combi. Yeah, insuku ezo7 after 7 uqalile manje u right. yeah Getting better. ngiyabonga baba ku Nkosi kubusise
maQhawe wasenqabeni lo usifiso wakwaNkosi obuye emtubatuba. Angithi angizobonga kubaba nogwaja kaGesu baba umprofeti uxa waye wabona kuba nginenkinga ukuthola umuntu uthola ukuthi ngibe nomuntu engihlalisana naye ngiyahlanganiseki wabe sengibusisa baba wathi uzobuya mfana nami uzobonga uzomthola umakoti futhi uzothola amandla uba umlobole umqede. Ngizobonga emaqhaweni asenqabeni ngiye ngamthola umama njengoba bengingakade ngifike naye ngawathola amandla ngawe ithenga inkomo endaweni yaseFryhead ngamlobola ngamqeda. Ngizobonga kakhulu kangangokuba namanje indawo bengihlala kuyo bengiqhashile ngamandla kababa umprofeti umnikazi wendawo ugcina sengithengisela nasengiyithengila ngeyikweleti. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabingelela enqabeni phinde ngibelele ingilozi kaMprofeti unogwaja kaGesi. Ngizobonga izinto angenzele zona. Okokuqala ngahamba ngaye enkonzweni yamakhandlela leya ibhangqini nasentabeni ngonyaka ophelile. Mangibuya lapho kwaphela iviki elilodwa ubaba wengane wahlawula izingane zami sezindala ifunda ograde 11 wayihlawula ngoJune. Kwadlula uJune, July, August, September, October wangilobola umkhwenyana. Ngithi angizobonga kakhulu. Ngibonge nje izinto asenze ziningi izinto asenzele zo singabala kushona ilanga. Siyabonga.